Kimi. Wakokoda umbali, wangena umbali. Sanibonani. Ninjani? Ninjani? Ngiyaphila. Phathele iwayini. Bonga. Angeke ufike emzini yabantu ube usufika uyamemeza uqala usazi uzuyafika uthi wangena umbali nendlela agqoke ngayo ufika ashaya ama-legging la ekhaya. Yo, umbali, hayi shem uyaphapha. Ungafika emzini wabantu abantu ongabazi ufike ngathi ungena ethaveni. Wangena umbali, angi-understand mina shem. Umbali uyaphuza mara. Alcohol. Ngiyaphuza phela ngoba kuyaphuzwa ngizothini. Uthi umzalwane ngapha uyaphuza. Angizange mangisumzalwane ngiyakholwa. But usumzalwane. Ngazi nokuthi umzalwane i-definition yomzalwane yini. Christian. Hayi iChristian iyaphuza. Umthendeleko kanti yini? Yo. Umthendeleko. Holy Communion. Uwehlisa ngani? Grape juice. Waphe lithini iBhayibheli la thi ini wathini? Phuza leli wayini njengegazi lami in remembrance of me. Wayini azange athi ijuice, azange athi i-cranberry Yes, juice, mbali. azange athi amanzi. Uthe iwayini, azange nje futhi azange iphi i-dosage. Mbali. Uthe phuza. Nangifuna uphuza ijeke lonke, ibhakede lonke, gomonke, jojo tank yonke ngiyalapha impela. Mbali lalela. Kunalama wine ekuthiwa non alcohol. Litheni iBhayibheli iwayini azange athi iwayini le non alcoholic. Ukufunda ngiyakwazi shame.